Sawubona uNkulunkulu wethu. Sawubona uNkulunkulu ophakemeyo. Sawubona baba wethu ongcwele. Sawubona dwale laveza amanzi ehlane. Sawubona mthombo wokuphila. Sawubona simo esimkhonzayo enzulu yemfihlakalo. Sawubona siphephelo. Sawubona lizwi Sawubona uNkulunkulu wethu onqobayo ekuseni thina baba sobikela amazulu sethi ukuba inkosi umoyingcwele bengemanga ngakithi ngabe sehlulekile kodwa singofakazi bokuthi uyabathwala bakho uphinde ubahole endleleni thina baba singofakazi bokuthi uNkulunkulu akasela kalali singofakazi bokuthi awuvumanga unyawo lethu ukuba lishelele baba singofakazi uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi asibanga impango yesitha ekuseni amazulu athemba lona kanti nathi simi ngalo sobika nje emazulwini uNkulunkulu ongcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha zikhona uNkulunkulu izinto emhlabeni zikhona baba izinto ezisicindezelayo zikhona baba izinto emelene nokuphila kwethu zikhona baba izimpo ezivukela impilo yethu kukhona nosikuzwayo okusigqilazayo bakhona abamiswe isitha bangasifuni bakhona abasimiswe isitha basilimazayo uNkulunkulu onamandla wonke kodwa ekuseni amandla siyawacela vele enkosini amandla okuma amandla okuphikelela uNkulunkulu wethu onamandla wonke athi ndithi ndakudina kwaphela amandla omzimba uNkulunkulu athi ndiziphakamisa izandla kuwe endiyamukela amandla ekuseni uNkulunkulu ongcwele sothi usathane usivukele kuyaliwe emoyeni kodwa senze nkosi sotshela wena nje uNkulunkulu ukuthi namhla nkosi yamanga masibheke emuva ukuba usithwale uNkulunkulu ukuba usilondoloze uNkulunkulu ukuba uqhelise ngomusa nangobubele impilo yethu ekubhujisweni ukuba usigcine uNkulunkulu ukuba uhlelemba amagebhugebhu uNkulunkulu ukuba ugqiba imigodi sithe sisibhele yona uNkulunkulu angazi ngabe sikuphi kodwa simi singofakazi uNkulunkulu onamandla wonke uthi ngokukholwa siyalihamba futhi siyalizwa izwi lakho uNkulunkulu ongcwele ekuseni egameni siyabonga nje baba siyabonga nje uNkulunkulu siyabonga menzi into zonke siyabonga silo sezulu siyabonga ngonyama yomndeni kaJuda siyabonga baba emazulwini thatha indawo yakho ukhazinyuliswe ngoKristu Jesu inkosi yethu emiyo njalo.